Uhlongozwa ezimnandi ngodlobheka iMinister yoMaskandi ukuthi ukhuza ibuya emculweni kaMaskandi njengeMinister futhi yoMaskandi. Bafowethu, ake ngiqale nibingelela la kwesiqiniseko SA Media. Baqala usijoyina kuleli khasi ngithi sanibonani bafowethu ngicela ngakhohlwa ukucindezela button ka subscribe niphinde nilike lama video enginenzela wona. Bafowethu abantu sebaqalile bayakhuluma lapha einkundleni zokuxhumana ngebuya likaDlobheka njengoba sebonakala naseinkundleni zokuxhumana ukuthi usenakho ukuposta lapha ebonakala ecomment nakwezinye izinto lapha ezithinta nje abantu noma umculo. Lento yenza abantu abaningi bakwazi ukubona ukuthi uDlobheka uyabuya emculweni kaMaskandi naye uke wakuveza lokhu kwenye izinkulumo akaba nayo lapha waveza ngokusoba cha kulonyaka impela ucela abantu bamlindele kukhona angenzeka abavezile khona okumculo wakhe njengoba abantu abaningi bebelokhu bekhala njalo bathi Dlobheka buya emculweni, buya ndoda siyakudinga kusho abantu abaningi. Sikhumbule mesikhuluma ngoDlobheka lapha sikhuluma ngensizwa ebhaqabula kakhulu ulive la emculweni kaMaskandi ezishayela isiginci iphinde iziculele yona lensizwa ikuyaba necompetition enkulu kakhulu la emculweni kaMaskandi banoKhayelihle Potsongo bese lapha wamavikela mbuso lapha yagcina lensizwa ithathe umhlala phansi uDlobheka lapha kuthe mayibonakala endabeni noma ebonakala enkundleni zokuxhumana wabonakala ekhuluma ngeenkinga zakhe emva kwalokho wasechaza ukuthi cha nomculo kungenzeka aphinda vele kona kodwa abantu abaningi sebeqinisekisile ukuthi cha uDlobheka kanjani emculweni kaMaskandi ukhuza ibuya elinamandla. Siyakhumbula ukuthi emsebenzini wakhe bekade wenza la emculweni kaMaskandi uhlezi uthandwa kakhulu ngabantu bungaconsi phansi nakubalandeli bakaMaskandi bonkana lapha bafowethu thina sisiqiniseko esemedia bekuyilokho besikuphathele khona asiphinde sihlangane kwezinye